Ubuholi beqembu le-ANC buyavuma ukuthi iqembu lilahlekelwe kakhulu kwesekwa KwaZulu-Natal, kanti ukwethulwa komkhankaso we-Asiya Ekhaya kuyingxenye yokuzivuselela nokubuyisa ukwethenjwa ngabavoti. La KwaZulu-Natal silahlelwe ukhetho siku-17%. Now siyazi ukuthi saqala kuwo lo 17% noma kulelo zinga nje, noma singakaze sehle kangako, saqala nje kuma-30s. Ngo-1994 cha abantu abehlisa umoya, i-ANC ikhona lapha eScott, ikhona lapha oThukela, ikhona KwaZulu-Natal. Kulandela ukwehlelwa ukwesekwa kweqembu okhethweni kazwelonke nyakenye KwaZulu-Natal, isigungu esiphezulu se-ANC sathatha isinqumo sokuhlela kabusha ubuholi besifundazwe. Iqembu esifundazweni lithi liphezu komsebenzi wokuvuselela kabusha amagatsha. We are starting afresh. From the branch level, we'll be setting up branch task teams. In the next week, we'll be setting up regional task teams as we have the provincial task team. The main thrust of all these structures go back to the people, engage with the local, address their issues, start renewing the ANC membership. So, Umchunu uthi bazibeke eqhulwini izinselele ezibhekene nohulumeni. I-ANC inqumile ukuthi kuzo zonke inselelo ezikhona lapha phezulu, indaba yokuthuthukisa komnotho iwona inselelo ngqangi. In other words, it is the priority of all other priorities. Ngoba izawulidela ekutheni sikwazi ukuthi sikhande amathuba emisebenzi. I-ANC yemukela amalunga amasha alinganiselwa emakhulwini amabili aqhamuka emaqenjini ahlukene.